Lento kuthiwa into ezayo efunyayo njalo kwanje. Tsunami. Tsunami zibulala abantu. No. Ngithi akubonge nje bandala kithi ukuthi nibe khona. Uma sithola iy'mamba zethu ezintsha shaka ephume ebhokisini. Zange ngempela futhi akekho ngathi obani bona lapho. Bazi kahle bonke labo bantu. Siyabonga nje ngifuna ukuthi esikhathini esingangeminyaka emibili nohafu ngeke uphike ukuthi sikululile South Africa. Sishintshile noma ngabe uyathanda noma ngabe awuthandi. Sishintshile. Kunye esikwenzayo ngimfisa ukunazisa kakhulu ngoba sayicindezelwa abelungu iminyaka nawo ngeke uyibale. Sathi sesulela inkululeko sesiyitholile baphinda futhi bayishonisa phansi basifaka more egqilini. Akuyona into efihlekile manje ukuthi eSouth Africa inqwaba yabantu abafunde baze bafundisise abayithola umsebenzi. Uma ungaphathanisa lokho nesikhathi esikhona manje uzobona ukuthi noma ngathi sikhululekile eMzansi uma ukhuluma kanjalo ufana nomuntu ongakhulumi iqiniso. Lapha eMzansi abamandla no ngumkhuhlane manje umkhuhlane wami yonke ngingadukutheli intombi zingadukutheli ngisaqonwa nje noma kunjalo. Into nje engifuna ukuyisho kahle ukuthi ngijabulela ukuthi abantu bakithi bala eMzansi bafike lapho khona bafuna ukuthatha izwe labo baliphathe. Liphathwe yibona ngendlela yabo. Ngoba sikaliphathi namanje ngoba kuba bekungenjalo ngaba sihlali endaweni ongathi ukuhlezilwana. We are here silenhlangano to change Africa into our own. Noma siyathanda noma asithandi sizokwenza. Bonke ukuthi nibe khona ngibonga nokuthi senifike manje esigabeni lapho khona senizwa kahle noma sekukhulunywa ukuthi hayi sekukhulunyiwe ngeke sathi ngifuna ukuthi mina ngizibani bani uyabona sibala khona nosibala ngingakuphi noma sokuthiwa sishonile ukuthi sibala ngifuna ukulala njani. Ngibonga ukuthi sifike kulokho bengingajabula mina ukuthi sonke ikakhulukazi thina nje mnyama sihlangane lokwangempela sithathe izwe lethu konke lokho esikwenzayo sizothatha izwe lethu